Wegubephi. Malume. Yayibona iwedi ukuthi njani? Hayi ngiyayibona malume. Manje akukho okucabanga iwedi manje. Mhlambe ongjenganje malume. Sekumele ngichaze yonke into. Ulesithathu. Iwedi yabanda. Yiwena. Akekho uMagwaza. Inkukhu zizodwa. Malume. Ukuthi uMagwaza akekho. Lokho akukunikeza imvume yokuthi wena ungene laphana kwakhe untshontshe inkukhu. Okokuqala malume, uyazi ukuthi inkukhu mayihujwe enye inkukhu iyashesha ukukhathala. Kodwa mayihujwe wena ezomuntu ibaleka izindizi. Tshela mina unesiqiniseko esingakanani ukuthi le nkukhu uzoyihuba ungakapheli ngisho 2 minutes uyibambe engakabuyi uMagwaza? Hayibamba njalo. Asazi abanye bodla. Wasuba phezulu nani manje malume? Ekugcineni kosuku inyama. Angishongo mina ukuthi ungayikontshontsha. Angifuni futhi uma usufika laphana uthi uhlohlwe yimina. Kodwa ke ngizwa kuthiwa le endaweni leya nyama leya yeyinkukhu meke wayidla ikhala eswini. Hayi man singamane ikhala eswini. Hayi afuse singamane ikhala eswini. Hayi. Oh.